sengize kuKhuzani. Khuzani ngiyakuzwa bhuti. I'm with you. Enhlengweni lezo onazo ukuthi awusadlala. Kodwa ngesikhathi wena uphezulu awuzange badonse abafowenu ukuthi guys angikwazi ukudlala ngedwa. Wafuna ukuba inkosi wedwa. Uyabona ke manje ukuthi ubselfish bukufaka kawo. Ngoba wawufuna ukuthi kube wedwa. Mina njengoba ngila angicula anginane ngoma eyi1 but ngilwela wonke umuntu including yourself. Ngifuna ukusho ukuthi akukho right lokho kwenziwa kuKhuzani. Akukho right. uKhuzani akakwazi ukuvalela ingoma yakhe for whatever reason. Ubani onepower engaka Nkosi yami ukuthi ukwazi ukublocker ingoma yomuntu ingadlali? Ubani onikeza abantu ipower engaka? Kanti akusesiyo ama listeners decide ukuthi we like this song or we don't like this song. uKhuzani angaze ngibe nenkinga personal. I don't have personal problems. Mina I've got differences and I accept ukuthi umuntu abe nombono ohlukile kunowami. And let's respect one another siqhubeke. Angeke ngivume lento yenzeka uKhuzani ukuthi akadlalwa ngoba whatever reason. Akukho right. Ake sehleseni imimoya oKhuzini uKhuzini no power lokuthi can make or break music.